if you are the one who is the chosen one rather, owakhethwa ukuthi abreak i-generational curse, uma you are the one owakhethwa ukuthi izinto esijwayeliwe noma esijwayelekile ukuthi la ekhaya sihamba ngecycle, ukuthi la ekhaya vele ugogo usuka kuyona, umkhulu usuka kuyona, umalume usuka kuyona, uanti usuka kuyona, vele into yasekhaya. But if wena ke mind you are the chosen one to break leyo cycle yokuthi lento nawe kumele imbathe ngoba ibambathe bonke ekhaya. If wena you are the chosen one ukuthi noma sekubavelele bonke ekhaya, but because wena you are the chosen one to break yonke lento ebathethe labantu lapha emndenini, yazi ukuthi number 1 uNkulunkulu kunikeza amandla to break that cycle, ukuthi noma lento ya rotate kangakanani ukuze ifike kuwe, but uma seyifika kuwe ke lento siyaqashuka, uyayiqashula ngamandla ophiwe uNkulunkulu wona, ukuthi la khaya kushadwa wena you are going to break le generational curse, ukuthi la khaya kuyaziwa ukuthi akuthengwa imoto iyoqala ngawe. Alisho wena the chosen one to break a generation curse. Uma izinto ekhaya kwaziwa ukuthi nogogo walala anganazo, umkhulu walala nganazo, umalume walala nganazo, anti walala nganazo, wena uzoba nazo, because you are being given power to break that generational curse. Ngoba i-generational curse ne-generational curse ithi noma ingarotate kodwa khona lo yedwa oyi-chosen one ekumele waqashule la maketana, noma ekhaya ngaba nesifo sasekhaya kodwa siyogcina ngawe because you are the chosen one. Thiwa la khaya sabaqeda lesi sifo sala ekhaya lesi sifo, but because you are the chosen one ukuthi uyibreak leyo generational curse, ukuthi no anti wakho ayengabathola abantwana, no anti wakuphika upha ngabathola abantwana, no mama wakho ayengabathola abantwana, wena uzozala, you are going to conceive, you are going to break leyo generational curse in the name of Jesus. Satan namanga uNkulunkulu uzokunikeza amandla to break that cycle.